Sambonana ngenibingelele namukela kule channel emaswidi mina production. Uma ngabe uyaqala ukufika ngicela ngizele iqiniso lokuthi awucofa subscribe maqedwe kwale video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Ngaza kwethu asikhandi ke ziyasenzakalela indaba ikakhulukazi nje indaba ke zepolitiki ziyohlala nje zikuthusa ziyohlaleke nje zikumangaza ziyohlala nje zikushiya ke ukhamsile kwamina. Sengicabanga ukuthi ke ngibalekele ngifocus ke kulezi ezinye engahlangene nepolitiki ngoba ipolitiki kubuya sengathi ke ingozi bonakala sengathi ke umdlalo ongaphezulu ke kokudida. Ngutshela ke lezi ndaba emva ukuthi ke upresident ubaba uJulius Silo Malema okupresident we-e-Eff ehambeleke iAlex FM lapho khona ke bekade nje ene dialogue ke bemphosa ngemibuzo ke phendula kuhambe kwahamba kwaze kwafika lapho khona ke aveze khona ke inkulumo eshiye uMzansi Afrika wonke udidekile ikakhulukazi nje abathandi be-e-Eff abathandi be-ANC nabathandi ke babanye ke amaqembu avuka kalukhuni okufana ke nje nomkhonto wesizwe kanye ke ne-IFP uveze olithini ke na udaba uMalema kade kulomsakazo ufika waveza ke ukuthi uma ngelanga ke lokuvota 29 May 2024 kuvotwa kuqedwa bese ke kubalwa amaVotes mangabe ke amaVotes akhe engafiki ku50% nationally ngokwe South Africa nje yonke mangafiki 50% kahle kahle makuthi ukhetho akaluwini uthe ke akanankinga ngisho nanencane ukuthi ke amaVotes akhe onke awathathe awanikeze uANC aqhase uANC ukuthi kube uyena owina ukhetho kuphela nje uma kukuthi ke uANC uzovuma ukuthi ususe uInokgodongwane ekubeni ngominister of finance bese ke kungena ke uFloyd Shivambu. uFloyd ke Shivambu ke ungaphansi kwayo ke i-e-Eff uDeputy President aphinde ke futhi ke abe uChief Whip wayo ke i-e-Eff uthe nje akanankinga nencane ukuthi amaVotes e-e-Eff athathwe bese ke eyanga le kuANC bese kuANC uwina mangabe uANC usuwinile kuzobeka sekubekwa ke uLokhuzana uFloyd Shivambu as uLokhuzana uMinister of Finance. Lokho nje kuphela athe uMalema angakwenza akanankinga nakho. Ngiyacabanga ukuthi kusho ukuthi iproposal esikanjalo kahle kahle useyithumele akuyona nje into akavese waqhamuka secabanga ngoba nakho eselapha yakulo msakazo. Sizozwa ukuthi mhlambe uANC uzophendula ke wona uthini kule nkulumo kaMalema. Ngathi kwethu le ndaba iyadida uMalema nami nje bengimazi njengensizwa engayifuna lapha ihambe khona ke iANC ubehlala nje isola ngokuthi corrupt lokuyana lokya gxeka ke oRamaphosa useyangithusa ke njengamanje mangabe sekhuluma indaba okusebenzisana nayo leyo ANC. Omunye umuntu ke ucommentile ke wathi phela ngizokhumbula ukuthi ke uLokhuzana uMalema uyindodana yolahleko yayo ANC kungenzeka ukuthi mhlambe ke usekhumbule ekhaya uma ngabe bona leli yaqembu ngeke ngikhulume ngalo livuka ke ngokushisa okungaka. Nganza kwethu khona futhi amanye amavideo ngilandela nawo athinta lona lolu daba. Ngiyacela ukuthi ke uchofe usubscribe bese ke ushaya le yansimbi ezokwenza ukuthi ke uthole notification mangabe ke sengifakile ivideo yakhona. Ngiyabonga asihlangane la kuma comments.